iyagula indoda yalentombazane okuthiwa ijola nendoda yakhe. Uthi ngavele ngabona usibanibani kusho ukuthi jobe uma ukuthi iqiniso ngempela lento ukuthi ujola nosibanibani wamakhelwane kusho ukuthi uzongithelela ngokufa. Phela indoda kaSibanibani ngiyayazi iyagula. Noma ngingazi ukuthi inasifo sini kodwa ngiyayibona. Ayikho impilo kahle kuyona. Uthi ke ithike lentokazi kanti kuzothi ngaleyo weekend nje ngoba lento yayizwa phakathi nensuku. Kwathi ngeweekend yalimbamba lo mfo ephuma endlini yalentombazane kuyiweekend kusho ukuthi indoda yalentombazane yayisebenza. Lo mfo waphuma wangena endlini yalentombazane. Ithi lentombazane ngathi lentombazane yakwamajole yaseManzimtoti ithi yathi mayiphuma nje yambona lo mfo ephuma endlini yalentombazane. Yavele yabona yambona ukuthi unecala mayiphuma uphuma uyaqalaza unovalo. Yavele yakholwa ukuthi ngempela indoda ayijola nalo yasisi. Indoda yalo yasisi uyayazi lo wesifazane ukuthi impilo ayikho kahle. Yavele yahlukana ke naye. Ithi yavele yahamba yabuyela kwa lentokazi. Yahlukana naye lo bhuti lo. Yabuyela kwa kwahlala isikhathi yagcina isibuyele emuva eManzimtoti. Yabo. Kutheke ngo2020 ngoJuly ngo2020 ngesikhathi seCovid. Ithi yayise police station eManzimtoti lentokazi. Yabo lezi incwadi ezazenziwa ngeCovid kancancane sekwenziwa incwadi no certifier no xiveza amaphoyiseni. Ithi yathi mayifika lapha police station eManzimtoti yeshelwa yiphoyisa elathi lingela kwaButhelezi khona eManzimtoti. Ithi ke lentokazi yabona nje yabonana nalelo phoyisa lazi lathatha inamba lelo phoyisa. Lathatha inamba bashelana nje should bashelana yagcina yaliqoma leli phoyisa. Mayiliqoma leli phoyisa bagcine balala. Kwathi ngoDisemba ngawo 2020 yavele yakhulelwa lentombazana. Ikhuleliswa leli phoyisa laButhelezi eManzimtoti. So uyazi ukuthi amanye amaphoyisa ngoDisemba wavale isikhathi esiningi. Awayi amaphoyisa amakhanga boDisemba ngoba suke ebhizi esebenza. Ithi lentombazana iyathola ukuthi ikhulelwa la ngabaleka iphoyisa. Lathi nje ayikho inkinga lizohlawula lizokwenza yonke into. Nangempela kwahamba ingane yazalwa ngo2021. Kuthe ingane mayisizele kusho ukuthi sebethandana kusho nalo leli phoyisa lalingenayo umuntu noma mhlambe lalingenayo umuntu lalingenayo umuntu o straight. Kushuthi kwahamba ke isikhathi kuthe sele isizele lentombazane yaseManzimtoti isizalelele liphoyisa laKwaButhelezi. Bese leli phoyisa ngelinye ilanga ngisafisa siye emakhaya. Ngisafisa siye emakhaya ufuna ukuhamba nawe siye emakhaya. Ngathi kwakuwa ngazi noma umsebenzi noma kuyini kodwa kwakuhlangene nje abantu hayi kodwa kulomuzi wakubuye iphoyisa kushuthi emndenini le mahlabathini angithi lentombazana yazi lezi indawo zangapha ayizazi nje futhi kwakuse umuntu osemncane. Ithi yathi mayithi leli phoyisa lifuna ukuthi lihambe nayo lengane yakwaMajola liye emakhaya. Yathi lengane ayayikho inkinga bazohamba nengane encane. Nangempela kwathi ngoDisemba ka2021 enengane encane nje losisi ingane yakhe. Ngoba wayikhulelwa wathola ukuthi ukhulelwe ngabo December 2020. So ngoDisemba ulandela ingane wayeseyitetile. Uthi nangempela wahamba nalo leli phoyisa baya emakhaya. Uthi lo sisi bahamba baze bofika emahlabathini olundu kwaButhelezi. Nangempela mayifika bafika kuLwesihlanu kuzoba nomcimbi ngakusasa. Kodwa hayi kulomuzi lo wakubuye iphoyisa. Komunye nje umuzi omakhelwane omndeni nakubuye iphoyisa.
uthi lo sisi ngathi mangifika ithi le ntokazi ngathi mangifika nje ngathi mangifika kubwaleli iphoyisa ngihleze endlini ngihlaliswe endlini phela njengentombi nengane uthi lapha egcekeni kuyaphuza ngithi ku December uthi kuyaphuzwa lapha egcekeni nalo leli iphoyisa libuthengile utshwala uthi makuphuzwa lana ayi uthi kube khona umuntu nje egcekeni njobe insizwa ibanga umsindo yabona abafana makungo December bexongozela bebanga umsindo uthi lo sisi bese nizwa lokhu ngikube khona izwe njengelizwayo kube nezwi njengelizwayo ulelizwi kodwa lelizwi ngathi noma ngingasakhumbuli theli kabo kodwa lelizwi ngathi ngiyalazi nje uthi lo sisi hayi khona uthi lo sisi hayi khona ngilizwe lelizwi uthi ngize ngibe tempted uthi ngize ngiphoqa ukuthi ngilunguze manje ngewindi ukuthi lelizwe likabani ngoba ngiyamazi lo muntu okhuluma la ukhumbula ukuthi into le eyenzeke ngo2021 kanti lo yamfo basebene sikhashana impela begcine futhi babegcinane la ku2016 2017 lo wakabuthelezi eNanda owayijola naye ehlale hostel uthi lo sisi lokhu ngilizwa lelizwi lo muntu oda uthi lo muntu ngiyamazi khuluma nje da mayethu uyavela ekseni yilo mfolo owayehlala wayekipite naye hostel uthi lo sisi kwavele kwehla yonke into kwehla ama switch kwehla nje yonke into kwehla yonke into wagcina engasathandi kwakuba khona emahlabathini wagcina nje engasathandi uthi wacela ephoyiseni ukuthi akathandathanda ukuthi abantu bezombona akathandi nje ukuthi abantu bazombona unamahloni uthi wazenza umuntu unamahloni uthi wathi nje ngoba futhi ngisanda nakudeda nje angithandi ukuthi abantu bengibona kungcono kube abesifazana abangibona kanti usaba ukuthi uzobonwa yilensizwa ayikipite nayo uthi wathi mayisuka lapho esebuyele emuva lo sisi sehamba nepho yagcina ingangenanga lensizwa yayilitshela utshwala yagcina ingabonanga ukuthi uye ukuthi le ntombi kabhutwayo elapha endlini ile yayikipite nayo hostel uthi lo sisi wathi mayifika eThekwini eManzimtoti waqala wahosha inyawo owaqala walibuza leli phoyisa ukuthi lapha na kukanjani leli phoyisa hayi nginomuzi thina sesakhe la eManzimtoti kodwa emakhaya kusemahlabathini uthi lo sisi waqala wahosha inyawo nje wahosha inyawo ngoba wayengekaphile naleyanto yayizomlimaza kakhulu uthi wahosha inyawo laxakeka iphoyisa ukuthi kanjani wahosha inyawo baze behlukana nephoyisa uma nje kwenzeka leli phoyisa lisebenza lapha lalisebenza ngo2020 lalisebenza ngazi ke noma lalisebenza epolice station lapha eManzimtoti noma lali deployiwe nje ngoba kuyi covid mhlambe la kungenzeka ukuthi lalisebenza kwenye police station li deployiwe nje ngoba kwakuyi covid nama kuze kube manje lo sisi akaza litshene leli phoyisa akaza litshene ukuthi yini eyenza ukuthi ahoshe inyawo begcine sebehlukana nalo ingoba wabona ukuthi uma eqhubeka lingamlobola iphoyisa ashade kodwa bese phila naleyo nto ukuthi wayehlala wayekipite nomfowabo leli phoyisa lapha hostel kwaMasho leli ke yibhadi elehla kubantu besifazana lo sisi nje usezoqala abalelwe izingane ukuthi unengane wena endaweni yasekuthini unengane ngento naye angayihlelanga ngiyayibuza ukuthi uthema ngibuza ukuthi kube kuthiwa bekuyimi mangimbuza ukuthi manje pho indaba ehlukana neso what if wawubambo lakho iphoyisa wayesebuza ukuthi ukube kuthiwa bekuyimina mina benguyena sengishada nje vele uzobe khona lo mfowabo ayikipite naye hostel makuthiwa uyashada iphoyisa lo uyobe khona lo mfowabo ayikipite naye hostel uzohlala kanjani nale nto nama ngibanga nayo impendulo ngezinye zezinto ezenzakalayo lezi siyabonga kakhulu.